Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela nazi ezinohlonze emini nje. What lessons can we learn from Nathi Mthethwa's life? Let me say the first one is respect. We also recognize Umnyango wezobudlelwano namazwe omhlaba ubambe inkonzo yesikhumbuzo kaloko beyinxusa la kuleli eFrance uNathi Mthethwa lokhu njengoba ke isidumbu sakhe sifike kuleli namhlanje kuseni. I did the best I could alone and I tried my best, but if I have to be blamed today, well, I accept. below 10 minutes. Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene ufana Masemolo uyaqhubeka nokuphekwa ngemibuzo ngamalungu ekomiti lasePhalamende lesikhashana eliphenya izitolo zokuxambukela kosombusazwe namaqembu ezigelekeqe emsebenzini wamaphoyisa. We will trace all of those. In fact, we are aware. We know where those other assets are. Inhloko yophiko oluphenya amacala akhethekile iSIU Advocate Eddie Mothibu uthi bazoqhubeka nokushaqa impahla yabathinteke ezitolweni zenkohlakalo esibhedlela saseThembisa. By victory, we have a big chance to qualify. By defeat, I think, we can stop dreaming. Kanti umasipala kwezemidlalo ibafana bafana ezonqubuzana neZimbabwe enkundleni eMoses Mabhida eThekwini ke namhlanje kusihla emidlalweni omqoka ukuhlungela indebe yomhlaba yangonyaka ozayo. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela izindabeni ke zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC le high igama lami nginguDaud Phungula. Umnyango wezobudlelwano namazwe omhlaba ubambe inkonzo yokukhumbula lo beyinxusa la kuleli eFrance uNathi Mthethwa. Kule nkonzo ebanjelwe ePitoli uMthethwa uchazwe njengoba enobuhlakani futhi emazisa omunye umuntu. He has already landed back in the country he so immensely loved, which he served with all his intellect and energy, and to which he was wholeheartedly devoted. Njengoba nje umnyango wezobudlelwano namazwe omhlaba singathi inkonzo yesikhumbuzo kalowo beyinxusa la kuleli eFrance uNathi Mthethwa oyilungu le-ANC ePhalamende uDokotela Melusi Gigaba uqinisekise ukuthi sesifikile kuleli sidumbu sikaMthethwa njengoba sisuka izolo nje eFrance. Kusenjalo iphini lokuqala likanobhala jikelele we-ANC uNomvula Mkonyane uthi uMthethwa ubesebenzisa amandla akhe okhole eqinisekiseni ukuthi la kuleli liyabumbana hayi kwakhena uqhekeko. He used his leadership not to divide, but to heal, to remind us that our strength as South Africans lies in our shared story and not in our differences. In celebrating Nathi's life, we are reminded of the enduring words of Nat Nakasa, the brilliant writer and conscience of his generation, whom Comrade Nathi played an instrumental role in raising to the national consciousness. Owayengungqongqoshe wezobudlelwano namazwe omhlaba uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma uthi iziningi izinto ezingafundwa abanye empilweni ephilwe ngulona obeyinxusa la kuleli eFrance. What lessons can we learn from Nathi Mthethwa's life? Let me say the first one is respect. Nathi respected everyone, young or old. Dokotela uNkosazana Dlamini Zuma uqhubeke wagcizelela ukuthi uMthethwa ube nobuhlakani kanti into ebimsiza kwezombusazwe. Isidumbu sikalowo beyinxusa la kuleli eFrance uNathi Mthethwa sitheleke esikhumulweni sezindiza i-OR Tambo namhlanje kuseni kanti manje sisendleleni ebheka esifundazweni kwaZulu Natal ukuzwa kabanzi isixhumana ke nentatheli yezombusazwe lapha eSABC uSamkele Maseko nonkanise esikhumulweni sezindiza iKing Shaka eThekwini. Maseko asikubingelele sikwamukele izindabeni ke zasemini besacela nje usichazele ngokulindele ukuthi kwenzeke uma isidumbu sikaMthethwa sifika lapho esifundazweni kwaZulu Natal.
umzimba wayelwe inxusa leNingizimu Afrika ezweni laseFrance uNathi Mthethwa masifika lana kulesikhumulo seindiza iKing Shaka International Airport okuyiyona ke eqanjwe ngalowe owaqala isizwe sawo amaZulu yena ke King Shaka njengoba ubona lana umfanekiso wakhe ukhona lana la sikhona njengamanje uzothi ufika umzimba wakhe ube ulethwa lana kulomfanekiso wayo inkosi uShaka lapho ke njengoba wazi umlando wamaZulu ukuthi yena ke inkosi uShaka uKing Shaka wakhula kwisizwe sakaMthethwa lapha ngakombonambi lokho kusho khona ukuthi bazotshengisa khona ukuthi uNathi Mthethwa usebuyile ekhaya ukuze ezokwazi ukubhonga lana emswanini kuwona ke umfanekiso wakhe uShaka ilapho ke uzobe ususuka khona ke umzimba wakhe usungena usubuyela kuyona ke ihesi ususuka ke usuhamba usuya kwisizwe sakaMthethwa lapha yana eRichards Bay lokho kuchaza khona ukuthi mayifika nje nomndeni wakhe wakaMthethwa bazoza lana ukuzobhonga emswanini ukuthi uyena ke indodana yakhona lana eNingizimu Afrika indodana yalana esifundazweni sakaZulu Natal isibuyile ekhaya bazoza lana kumfanekiso wayo inkosi uShaka mase kuzobe kukhulumwa ke ukukhuluma isithumele esihola amabhizinisi kahulumeni wesifundazwe sakwaZulu Natal usiboniso duma kuzobe khona okhulumela umndeni kube khona futhi nokhulumela iqembu lakhe uAfrican National Congress siyazi ukuthi ke kuzobe khona futhi nenkonzo yesikhumbuzo yakhe ezobe ikhona namhlanje ntambama khona lapha yana eRichards Bay lapho khona owayengumongameli wolusha wayo ANC Youth League uMalusi Gigaba abakhula naye uNathi Mthethwa kwizinhlaka zayo ANC Youth League kanye nezinhlaka zayo ANC lana esifundazweni sakwaZulu Natal bazobe bemkhumbula khona siyazi ke mawukukhumbula yona ke le National General Council yayi ANC ngo2005 kwiNyuvesi yasePitoli uNathi Mthethwa uyena owasukuma njengoba wayeyinxusa layo iANC esukani ebranchini laseClarwater lana kusifunda saseThekwini owasho khona ukuthi akuphulwa umthetho wayo iANC ngokushenxisa oyeyiphini lingamongameli oleso sikhathi uJacob Zuma kusho khona engakhishwa njengophini lingamongameli wezwe kodwa kumele buyiselwe njengephini lingamoli weANC ngoba umuntu okhethiwe kwiANC engakhishwa amagatsha eqembu kuphela kwinqunquthela ezona zonke ke izinto ezobe zikhulunywa ngalempela sonto lapho uNathi Mthethwa azobe seyobekwa khona endlini yakhe yokugcina ngesonto kodwa ke sobe singabiki sodwa ke Dawudi Phungula sobe sesibika nabanye oza kwethu oAyanda Mhlongo omzwanile Mbeje okwamanje omunye uza kwethu uSimphiwe Makhanya ulibangise khona lapha yana eRichards Bay njengamanje la kuzobe kukhona inkonzo yesikhumbuzo sakhe uNathi Mthethwa njengoba umzimba wakhe usubuyile phesheya kwezilwandle ezweni laseFrance usufikile khona la eNingizimu Afrika uyasuka ke lapha esikhumuleni seindiza eGoli OR Tambo uza lana ke esifundazweni sakwaZulu Natal njengamanje lapho wadlala khona igxathu elikhulu noba nozinzo olukhulu kwezepolitiki lana esifundeni saseThekwini ngoba siyazi ke mayisuka esizweni sakambonambi kwaMthethwa esalana eThekwini lapho khona ke afundiswa khona ipolitiki wangena ezinhlakeni zayo ANC Youth League kwena kuzona izinhlaka zayo iANC yakha zona ke amagatsha ANC endaweni efana njengomsinga lo wasikhona ukuthi kunzima kwiANC ukuthi ingene khona kodwa uNathi Mthethwa nabanye abantu abafana noArthur Zwane babekwazi ukungena kulezo zindawo kodwa ke ngizoyibekela kuza kwethu omunye uSimphiwe Makhanya oseRichards Bay lapho kubanjwe khona inkonzo yesikhumbuzo sakhe uNathi Mthethwa Simphiwe Bonga kakhulu kuza kwethu Samkele Maseko impela ke njengamanje sinkanise la enkonzweni yesikhumbuzo eksikulindeleke ukuthi iqale uma ngabe libumbene ihora lesibili namhlanje ntambama nalapho khona ke kuzobuthana ke esingathi abeseka naba ngamalungu eqembu iAfrican National Congress ngizosuka kancane esithombeni ngicela uza kwethu Raymond Mpela nikeze umbukeli isithombe esenzakalayo njengamanje njengoba ubuka nje umbukeli ukuthi yaqhubeka ke impela amalungiselelo ukuthi ke kulungiselelo qalo ke kwelenkonzo yesikhumbuzo yakhe umnumzane uNathi Mthethwa obelinxusa lakuleli ezweni laseFrance kusokhumbuleka ukuthi phela ke umphakathi esingathi wakhulela kuona lo nalakulindeleke khona ukuthi abahola abahlukahlukene bezepolitiki bezokwazi ke ukuthi badlulise amazwe abo ikakhulukazi ngeqhaza lakhe ekuthenini kuyasebenzele iqembu iAfrican National Congress sike saba nethuba ngaphambelini kuleli sonto lokuxoxisana nobhala jikelele weANC
umnumzane ufikile Mbalula nobehambeleke umndeni wakwamthethwa izolo ukuyobhonga emswaneni wazwakalisa ukuthi iqembu ANC ligqemeke engeqiwa ntwala ke kakhulu ngokudlula emhlabeni ngesigubhukane nje kwakhe umnumzane uNathi Mthethwa bathi ubambe iqhaza elikhulu ekutheni athuthukise hayi nje iqembu lakhe lezepolitiki ANC kepha ke neminyango yahlukahlukene uhulumeni ke ake abake nethuba lokuthi ke singathi ngibalula umnyango wezamaphoyisa kanjalo futhi nomnyango wezamasiko ekuzokhumbuleka ukuthi udlula nje emhlabeni ubeselinxusa la kuleli ezweni laseFrance kulindeleke ukuthi ke lenkonzo yesikhumbuzo iqale libumbene ihora lesibili namhlanje ntambama nalapho khona ke amalungu omndeni nawo zebekhona kuzokwethamela lenkonzo yesikhumbuzo ukuzwa ke ukuthi labo abasebenze naye umnumzane uNathi Mthethwa ikakhulukazi enhlakeni zeqembu iAfrican National Congress bathi ke uzoba osingathi umlando wakhe umlando onjani kwezepolitiki ikakhulukazi ngoba phela lenkonzo ihlelwe ilona iqembu lakhe lezepolitiki iANC lapha esifundazweni kwaZulu-Natal kuleli qophelo ke asibuseleke intambo kweNegoli. Sibonga kakhulu ke izona ke izitatheli zeziko lezindaba ze-SABC usamkele Maseka kade sibikela ke khoma khona isifundazwe sakwaZulu-Natal esesikhumuleni sezindiza laphana ke iKing Shaka kanti ke bekuyena ke uSimphiwe eMakhanya yena ke sibikela bukhoma eseMpangeni. Ukhomishina wamaphoyisa kuzwelonke uJenene ufana Masimolo utshela ikomiti lesikhashana lasePhalamende ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu sanikezwe umhlaba khefu esikhundleni akazange amnike incazelo ezwakalayo ngesinqumo sakhe sokufuna ukuhlakaza ithimba lamaphoyisa elijutshela ukuphenya ngokubulawa kosombusazwe. UMasimolo ke namhlanje uhlonga ngembuzo ePhalamende ngamalungu ekomiti eliphenya ngezicelo ezibucayi ezadalwa ke ngumkhuzi wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi. The time we have to uJenene uMasimula uthwale kanzima osukwini lwakhe lwesibili phambi kwekomiti lesikhashana ngesikhathi ehlonywa ngembuzo eqinile yilungu lePhalamende uDarlene James weAction SA obesola uMasimula ngokuthi wehluleka ukuphikisana noNgqongqoshe uMchunu emzameni wakhe wokuhlakaza ithimba labaphenyi lalijutshela ukuphenya ngokusoconga kosombusazwe kwaZulu-Natal. I have great respect for you and speak about winding down and say that you are beyond reproach. You did not protect South Africans. You exposed us to drug cartels. The minister told you closed his door to you. We should be closing the door to the minister. The team was never closed. It is still operational even up to this day. I did everything that I could do, and there was no door where I didn't want to. I engaged him several times, and he shut the door. You recall on the 16th of January, I met the minister on other matters. We discussed those, and in the process, I raised this matter again. And he shut the door to say, no, there is a due date for submitting the report. Submit the report, then we can talk. After submission of the report, there was no talk. uJenene uMasimula uthi nakuba lisasebenza ithimba lePKTT kungenxa yokungenelela kwakhe ukhombe ngomunwe namalungu ePhalamende ngokuthi nawo wazange asukuma amelana nesinqumo sikaNgqongqoshe uMchunu. Everyone, all analysts that are the best of today analyzing, including members of this house, it was quite okay. I did the best I could alone, and I tried my best. But if I have to be blamed today, well, I accept, but I did my best. Mogalisi sathi kuwezi dola kaduma sibuya sizokuphathela udouble team. The president has granted bail in the amount of 400,000 rand. This amount is in addition to the bail granted by the High Court of South Africa. Usomabhizinisi uKatiso Katie Mlife ubhekene ke nesicelo zecala lokubulawa kukaDJ Sambodi sekunyazwe ibhail esondeleke engxenyeni yesigidi samarandi enkantolo namhlanje. Bokele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibeka ukuthi
Umnyango wezobudlelwane namazwe omhlaba ubambe inkonzo yesikhumbuzo kalowo beyinxusa lakuleli eFrance uNathi Mthethwa, lokhu njengoba isidomo sakhe sifike kuleli namhlanje kuseni. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ABC Plus, ngena kuzo sicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola. Inkantolo ephakeme eGolisini ke ukatiswa KT Mlife iBailey ezinkulungwane ezingamakhulu zamarandi ehambisana ke nemigomo eqinile yeBailey. NPA ke ithi ke ayeneme ngalesi sinqumo senkantolo. Inkantolo ephakeme yaseGolisi imnikeze iBailey ilungwane ngamakhulu amane ukatiswa Mlife, kanti okhulumela iNPA esifundazweni eGauteng uphinde Mjonondwane uzokhuluma nathi ke asichazele ukuthi bona bazizwa kanjani ngalesi nqumo ngasikubingelele sikwamukele endabeni zosuku ijaji selesikhiphile isinqumo kuthini ukuphawula kweNPA. Siphoxekile kakhulu sumnyango wobushushisi asisinqumo besisicabangile ngoba sinesiqiniseko sokuthi besithule ubufakazi obanele ukuthi inkantolo ingafinyelela kulesinqumo yayifinyelele kuso Alexandra ukuthi imncishe iBailey ummangalelwa futhi besinesiqiniseko sokuthi umantshi wase Alexandra wafinyelela kwisinqumo sakhe emva kokuthi ubulunge bonke ubufakazi obuye bathulwa phambi kwakhe, wacwaninga ngobuchwepheshe waze wafinyelela esinqumeni sakhe. So kwisinqumo besingasilindelanga, kodwa ke ngoba siyazi ukuthi inkantolo sisebenza kanjani, sumnyango obushushisi sohamba ke sofunda isinqumo salenkantolo ukuze siqinisekise ukuthi ngempela siyahambelana naloku umthetho okudingayo. Isikhulu sezisebenze ehhovisi likaNgqongqoshe wamaphoyisa uCedric Nkabinda usephindukela kwabezindaba ekhala ngokuthi impilo yakhe isengcupheni njengoba esola ukhomishana wamaphoyisa ukuzwelonke uJenene Fane Masemula ngokusongela ke impilo yakhe. And I want to tell South Africans that should anything happen to me, the National Commissioner General Masemula will be responsible. Isikhulu sezisebenzi sikaNgqongqoshe wamaphoyisa osanikezwe umhlaba khefu sizwakalise ukuthi sesihlalele ovalweni kulandela isigameko lapho ethi sihlukunyezwe yena kanye nomchunu. Lokho njengoba ethi kwathunyelwa amathimba amaphoyisa ezivale ubuso emzini yabo bobabili. The question is, what was the rush of that media briefing if they do not have evidence? What was an agent to call that media briefing? Ephendula imibuzo ngezinsolo ezenziwe umkhuzo wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi kwikhomishana kaMadlanga, uNkabinde osesole umkhwanazi ngokwenza lezi zinsolo ngaphandle kobufakazi ngenhloso yokuzama ukungcolisa igama lakhe. We are preparing to go and present ourselves to an ad hoc committee, and while we busy preparing and our days are about to come, this harassment is starting, this intimidating is starting. Our gadgets now have to be seized. uNkabinde umile kutheni ubhiqa ngobende inyama engayidlanga kanti yena nomchunu bamsulwa kukho konke. Inhloko yophiko oluphenya amacala akhethekile iSIU uadvocate Andy Muthibi uthi bahlela ukubuyisa ke imali ebalelwa ke izigidi nezingamakhulu ayisishagalolunye zamarandi ezoshaqwa ke kulaba abanindeka ke ekubhudlweni kwemali evile kumabhiliyoni amabili amarandi esibhedlela saseThembisa. Izolo ke iSIU igasele emzini wempunyelo uHangwani Morgan Mawumela okunezintsolo zokuthi unindeka ecaleni lenkohlakalo kanye nokukhatshaniswa kwemali esibhedlela eThembisa. Uphiko oluphenya amacala akhethekile iSIU luthi luzoqhubeka nokugasela impahla emzini yalabo abasolwa ngokunindeka ekubhubhudlweni kwemali evile kumabhiliyoni amabili esibhedlela saseThembisa. Lolu phiko luthi luthole umyalelo wenkantolo olugunyaza ukugasela nokushaqa impahla. In the order, there's houses, there's cars, there's vehicles, including the house that you are seeing where we were raiding. We would like to make sure that all of those assets are preserved so that when ultimately we do the recoveries, we have to now
sell all those assets and take the money back to the department. U-Advocate Muthibi uthi bahlela ukubuyisa imali elinganiselwa izigidini ezingamakhulu ayisishagalolunye zamarandi. We need to recover a total that was given by the tribunal of about 900 million, and we will trace all of those. In fact, we are aware. We know where those other assets are. Uqhube wathi lolu phiko lusazogasela nakwabanye abanindekayo kulolu daba. The other syndicate, we will be naming the name soon. We just call it X, Mr. X, because we are still finalizing some of the legal process, but they are cooperating with us. The value of the assets there is about 596 million. And then the other one is about 283 million. We will be announcing soon. Kusenjalo namhlanje lolu phiko kulindeleke ukuthi lugasele emzini wempunyela yaseSenhurst uHangwane Maumela ngenhloso yokushaqa impahla isale yizolo. Unopala jikelele wenhlangano yezizwe Antonio Guterres usamukele izivumelwano sokumisa impi ephakathi kwelaka-Israel kanye neHamas. Lempi esidonseka amehlo amazwe ahlukene umhlaba jikelele iqale ngonyaka ka-2023 yashiya inqwaba yesisulu. Lesi sivumelwano esisha singaholela ekhululweni kwamakhulu eziboshwa zasePalestina sibonwa njengesingqophamlando negxathu elikhulu emzamweni yokuqeda lempi esidonse iminyaka emibili. I urge all parties to fully abide by the terms of the agreement and to fully embrace the opportunities it presents. All hostages must be released in a dignified manner. A permanent ceasefire must be secured. The bloodshed must stop once and for all. Inhlangano yezizwe ithi izosebenzisana nezinhlaka ezahlukene nezinhlangano ezizimele eziletha usizo uqinisekisa ukwakhiwa kabusha kwengqalasizinda ekhahlamezekile eGaza. This breakthrough shows us the power and potential of diplomacy. Let it be a reminder that the solutions to conflicts are not found on the battlefield. They must be forged at the negotiating table. INingizimu Afrika nayo ibambe iqhaza elikhulu ngokufaka ingcindezi kwelase-Israel isamukelile lesi sivumelwano. We further welcome the announcement of the release of hostages and political prisoners, commend the role played by the guarantor states, and call for the immediate unhindered entry of much needed humanitarian aid to the besieged Gaza Strip. Lesi sivumelwano kulindele ukuthi silethe uzinzo nokuthula phakathi kwalamazwe. Bukelo masipha kwezemidlalo bafana izothelana phezulu neZimbabwe enkundleni iMoses Mabhida eThekwini namhlanje kusihlwa emidlalweni komqoka wokuhlungela indeba yomhlaba yangonyaka ozayo. uBruce kanye nabadlali bakhe bachaza umdlalo wanamuhla njengobaluleka kunayo yonke eminyakeni engama-20 kodwa bayazi ukuthi yonke imidlalo namazwe ngawumakhelwane ibanzima. By victory we have a big chance to qualify. By defeat I think we can stop dreaming. So that means that it's very important, but it will also be difficult. Zimbabwe has always been a very difficult opponent. Ibafana ihlala endaweni yesibili eqoqweni ngamaphuzu ayishumi-8. iBenin isesicongweni ngamaphuzu afanayo kodwa inamagoli amaningi. Ibafana izodinga ukushaya amagoli amaningi kwandisa amathuba ayo okuhlungela indebe yomhlaba. Ukapteni weqembu Ronwen Williams kulendela ukuthi ahole iqembu kulomdlalo. We know what's at stake. It's coming to the end now, and it's the business end of the qualifiers. But nothing needs to change. We just need to be the team that we've been over the last 2 or 3 years. We've been growing. We've been so good. But we need to finish it on a positive note. Lo mdlalo uzoqala ngehora lesithupha namuhla kusihlwa kanti uzosakazwa bukhoma ku-SABC2. Bukelo umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nganyakaza.